Twala,
Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Sesibuyile. Hayi mina ngisanibona. Cela bengangishaya baphathi. Ngifuna ukusho lento efuna ukisho. Yeba ngishaya. Baze babahle. Omakoti babafana. Ayibo bazalwane, ngithe abaphathi njalo bengangishaya. Ayi kodwa bakhethile bafana. Naze naba hlakani ishayeleni izandla. Sithi wenze kahle. Wenze kahle. Nawe sesilapha. Wenkosi ukuzwa izwi lakho. Levels. Ayanyuka ama-levels. Ayi ngiyasaba ngonyaka ozakithi kunjani. Sekethele postayi kaze nganisabela wengane. Kaze liphi isekethele lizothatha from this level. Ngoba athi sihamba ngekhulumi. Ile isuka izolo. Siqale kwiveni. Sathi levels. Sangena kumhlangano. Bose levelini. Saye endaweni zokulala. Ayi angisazi ukudla-ke konake. Sathi yebo. Sangena kuyikhuluma ama-guest ethu. Levels. Zasho angasishintshe kangaka bazalwane. Ilesiphindeli nje. Hayi siphatha ama-wardrobe ke futhi mina ngiyabona futhi. Hayi muhle uThixo bazalwane. Muhle uThixo bazalwane. Siyabonga kakhulu ngokuthi ke senze nathi lokho esikuthandayo. Lokhu nathi esithi masikwenza sijabule. Uthi noma uyikhokhile imali yakho kodwa ungasoli. Ukhona nje osolayo bazalwane indlela kumnandi ngayo. Mina sengikhohlana nokuthi kambe ngikhiphe imali netekisi futhi angisangene njengendlela kumnandi ngayo. Ngisacela siqhubekeni nohlelo lethu bazalwane. Ngizocela ukubiza umama bona azoqhubeka asithulele bani? Mama Bulu. Yes, Mama Bulu. Cela eze asosithulela i-guest yethu eyokugcina. Siyabonga bazalwane. Hey man. Muhle man. Ithini siyavuma phela umuhle. Anivumi. Aningiboni. Hayi ingane kama wami inhle shem. Ingane kama wami inhle shem nibahle bomama. Sisese kulolo daba. We still saying it's nice to be here. Mangabe ungakazi ukuthi sikuphi Women's Convention in 2024 e-African Ethiopian Church. Sihamba nomama bethu abaholi from uLady Arch bakhona omama bephelele nomama uMalo simbonile nomama Mazibuko simbonile. Angisababoni ke masekuka nje sekusefifiyela mina. Sengiyafifiyela. Angisababoni sibahle bomama nibahle futhi thank you for honoring the theme. Siyabonga ukuthi mangabe kuthiwa Phinifa on Fleek ngempela uzihluphe ngokuthi uyoguduza iphinifa lakho ulikhiphe uligqokele and uswenke kube muhle ngephinifa lakho. Ngoba une choice yokuthi uthaya izingene zamaphinifa mina ngena aphi lapho. So kubalekile ukuthi sithi siyabonga. Ngicela ukusukumisa ke lapha umama uNomusa Madlala owaziwa ngomama Siphithiphithi. Waziwa ngomama Siphithiphithi ubuya endaweni yase Pinetown eDurban. Umama ugane ubaba uApostoli eMadlala. Kanjalo ke bangabasunguli bebandla futhi baphethe umsebenzi kaNkulunkulu ebandleni ekuthiwa iHouse of Love and Care Ministries International iseThekwini.
Ngeprofession ke uyi-assistant manager, umongikazi, umhlengikazi, fayinizulu. Umhlengikazi. Happen na kuyabulela hle siZulu sona sindahlile straight kaNet. Umhlengikazi matron umama kahle mase simchaza kahle uyi-founder ye-NPO esibiza isakha isizwe ngomuntu wesifazane. Niyalalela ukhoza ngithi? Ngenamuzwa ngithi. Hayi mhlanje nimbona la. Sishaya ngama levels. Sihamba sithi next time asazi ukuthi besiphathelene committee kaMamthelezi. Umama ke futhi uyi-founder ye-beauty pageant esibiza Miss and Mrs. Sakha isizwe ngomuntu wesifazane. Aphinde futhi azoba yi-founder kanye ne-director ye-Dr. N Madlala Beauty Spa ne-salon. Mhlambe next time nje kuyobe kuthiwa yasibhukheni khona. Basivoca sazi. Umama futhi waba uMrs. South Africa finalist ngo-2019. Waphinde futhi wabhala incwadi ebizwa umakoti nomamezala. Kanti ke uyi-radio and TV personality yokusho ukuthi siyamuza emsakazweni kanjalo nakumabona kude ngithi lapho sizomthola khona. Kanti futhi aphinde enze lento ekuthiwa i-counseling ngithi yabantu asebengene emendweni kanye nemindeni as well, marriage and family counselor. Mangabe ke uFacebook ngiyanazi vele nikuFacebook noma ngeke nivume kodwa uzocinga nje uthi Dr. N Madlala Mamsphithiphithi uzomthola lapho. Mangabe ke sithi Mamsphithiphithi sizokukhuphula uascende kwi-podium awulahlekile use-African Ethiopian Church. Omama ababuya kuma-region ahlukene lana, omama ababuya emakhaya ahlukene, ogogo osisi ababuya emakhayeni ahlukene. Kodwa ngicabanga ukuthi ekufikeni kwethu kusukela ngesikhathi esifike ngaso kuze kube manje khona umehluko sube khona. Kusukela ekungeneni kwethu emkhulekweni wayizolo sivuke ekseni siye entabeni, saphinde futhi sazongena futhi umama lo waphinde wasikhumbuza isizathu kuyisona esisilethile lapha esithi hayibo nyakaza isikhathi siphelile sukuma phuthuma. Ngoba lengubo obukade uyigqokile ngathi kufanele kucace ukuthi awusezukuhamba ngayo ngoba ikhona ecolekile ekuthuzo yembatha. Ngithemba ukuthi ke kulevel esikuyo manje fanele ngabe sesifike la sesifinyelele kule level ethi lengubo ecolekile kahle mangabe ngingakayitholi fanele ngihambe ngayiphi indlela. Bese ku convention ye youth enyangeni ephelile rather ngoJune ekupheleni kaJune babethi find your altar. Babekhuluma ngokuthola i-altar kuthiwa ungubani loNkulunkulu, wembulwa loNkulunkulu. Akwathi umpostoli Paul mangabe se-Athens efike e-Athens ethola abantu base-Athens bekhuleka iitechu ngokuhlukahlukana kodwa kwase kuba khona lelitshe elilodwa elalithi ayi loNkulunkulu uNkulunkulu ongaziwa. Base benikezwe ke umsebenzi ukuthi abayakwembula ukuthi ungubani loNkulunkulu ongaziwa. Le altar ebekwe lapha enaloNkulunkulu ongaziwa ungubani. Sahamba ke sifike lapho esifike khona ke manje sesimambulile loNkulunkulu. Sesifike omama sebethi hayi usumambulile ke kodwa ke ake kuhlanzeke kubonakala umehluko. Silapha esikhona ke Mamsphithiphithi. Inkinga yami mina manje nginganikeza i-microphone. Nawe moni asikulahlile asikula nasimile umzuzwana ona simile sinasimile umzuzwana sinasimile umzuzwana.
Siyabonga Thixo wethu omuhle. Siyabonga Mzulu yemfihlakalo. Siyabonga wena owasikwa imfesane ngumangaliso. Baba wethu ingcwele wathabathela kuwe lonke ihlazo lomuntu. Baba wethu onamandla wonke lithi izwi lakho ufuna bonke abantu basindiswe. Baba wethu ingcwele bafinyelele ekulazini iqiniso. Baba siyabonga ukuthi wathi umhlaba usudalile. Baba wethu onamandla wonke wadala izilwane wadala nendoda. Kodwa wasuzwakala wena Thixo uthi akuhle ukuthi indoda ihlale yodwa. Wathi kodwa baba bekufuneka owesifazane. Ngoba wena Thixo uyamthemba owesifazane. Wena baba awuthandi ngabesifazane. Yingakho kwelinye ilanga mangabe ukhuluma uthi baba wethu ingcwele mangabe izimo soyibheda uthi akuphuthunywe kubizwa besifazane. Baba wethu ingcwele awunkophezabo ikhala indembezi uthi baba kubizwa besifazane abazobibitheka. Baba wethu ingcwele ingakho nangelinye ilanga kwathi la khona uAbimeleki esekanasa esengenisile delele ezweni. Kodwa baba wethu onamandla wonke kwasukuma wesifazane wayiphosishina wathoboza ikhanda. Baba wethu ingcwele nalakhona sawufuna ukubuyisela umuntu endaweni wafuna wesifazane kwatholakala intombi. Baba wethu onamandla wonke nantambama siyabonga Mzulu yemfihlakalo. Siyabonga somnini nanini. Siyabonga Thixo wokukholwa kwethu elithi izwi lakho nangelinye ilanga mhla ufuna ukubonakala eGibhithe uFaro wathi mangabe ufuna ukubulala wangaphetha besifazane ukuthi ababulale kanti uthola besifazane abasebuthixo. Baba wethu engcwele bathi they shall not kill. Siyabonga baba ukusiqoqela kule ndawo. Sibonga ukuthi sinabesifazane abaphila kulesi sikhathi. Thixo wethu ingcwele obethembile. Baba akuyona mistake ukuthi sinabesifazane abaphila kulesi sikhathi. Thatha udumo uthulise konke uxokozela. Sihlale thina silalele wena. Usifundise ukhuluma inhliziyo yakho. Usitshela ukuthi yini oyifunayo ngathi nanokuthi ba usiqoqeleleni kule ndawo. Siyabonga baba, take your glory in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Ibandla lithi amen. Our God is good. He keeps on doing great things in our lives. Amen. Ngithi bazalwane mangahle siunderstand ukuthi mangabe sithi our God is good. Asisho ukuthi uThixo wethu umuhle ngoba mhlawumbe uthengelwe imoto. Asisho ukuthi uThixo wethu umuhle ngoba mhlawumbe indoda njalo ilala ekhaya. Kodwa noma ngabe izima ihambi kahle uthi uJobe uNkulunkulu angimkhonze uhleli kuphela. Uthi kodwa noma ngabe ngifela abantwana he remains God. Uma ngabe umuntu wesifazane uThixo akabuhle kuphela ngoba izinto ihamba kahle. uThixo akabuhle kuphela ngoba uzela ama graduate. Kodwa noma ngabe izimo zingahambi kahle usilambazo emlonyeni wakho umuntu wesifazane ukuthi uthi uNkulunkulu muhle. Usho njengomshunelekazi ingane yakhe yathi lele wathi mangabe ehlangana noGehazi bambuza ukuthi ekhaya lakho kuhamba kanjani. Wathi hayi konke kuhle kuhamba kahle. Mangabe umuntu wesifazane noma ngabe ubani ukuthi izinto ayihambi kahle. Khuluma language ethi my God is so cool. Amen. Ngiyathanda bazalwane ukubingelela ama-African Ethiopian amahle. Amen. Anesizotha. What I've realized mangifika la ngabona abantu besifazana abanesizotha. Ngabona abantu besifazana abagqoke kahle. Ngathi ngibuka omakoti ngabona omakoti abashayela top. Omakoti abahamba ngeorder nange-step. Amen. Ngabona umama bagqoke kahle ngokuhloniphekile. Ngiyanibingelela ithandwa zami ngezihlalo zenu zonke. Ngabona abantu abakwazi ukuhlala balalele uma ngabe uNkulunkulu edeliver message ngomuntu ongaphambili. Amen. Ngifice ukukhuluma uNdlunkulu la umama wethu esimhloniphayo mama uMchunu. I found ukuthi nje wonke umuntu wesifazane obehleli la
ubelalele. Amen. Thixo uyamthanda. Yabo nje abantu besifazane umuke wafunda ukuba umuntu wesifazane olalelayo ngoba nemizi yethu idestroya ngokuthi we don't know how to listen. We're very quick to talk. Singalaleli. We're very quick ukucasuka. Amen. Kanti so you destroy. Yes, our God uthe asisheshe ukuzwa. Ngoba umuntu wesifazane ongasheshe ukuzwa who unto you. Uthi bese siyaphuza ukukhuluma nokuphuza ukucasuka. Amen. Ngiyathanda ukubingelela bazane leadership yala ekhaya. Ngezigaba zenu nonke ithandwa zami. Cela nje ukuvele ngisho njalo ukuze ngingabingeleli bese kuba khona osala ngaphandle. Ngicela ukuthi ngithi nje ngezigaba zenu zonke. Ngibingelele our counselor ekhona phakathi kwethu. Siyakubingelela kakhulu sithandwa sami. Lethi izwi kaBaba uNkulunkulu abantu abaseyikhundleni kuthina we are entitled to pray for them. Uthi sibakhulekele. Amen. How much more esikhundleni makuumuntu wesifazane. Kungagcini nje ngoba umuntu wesifazane. Kodwa kuba owesifazane owazana newundlu. Bazalwane kuba owesifazane owazana noNkulunkulu. Amen. Ngoba kule position uThixo ubeke kuyona. Kune reason awubekiwe nje just for sweet nothing to enjoy a position. Kodwa kunesizathu. Noma ngabe uyaklina noma udayisa emgwaqeni. Kodwa uma ngabe ungumama owazana noThixo kunesizathu. Noma ungadayisa ubhanana kodwa uma ngabe ungumama owazana noThixo kunesizathu. Amen. Ngiyathanda bazalwane ngokukhethekileyo ubingelela uhlalo wethu uCheledi umama uButhelezi. Cela bazalwane simshaleni izandla nje. Ngithi ke mina ithandwa zami ngizocela ngepermission yala ekhaya bazalwane yabaholi baleli bandla ukuthi okwamanje nje mangimi la ithandwa zami ngicela ningivumele nginibize ngokuthi bantabami. Amen. Manje ngicela ningibize nje kanjalo hayi ngoba sengithi kodwa nje ngalelo side niyabona ithandwa zami. Amen. So that whatever that God azoyikhuluma la ungabuki nje ukuthi kodwa uthi uNkulunkulu usebenzisa uma to speak not ukuthi uma ngoba sengithi ngimthathe ebandleni but uma ngimi la. Amen. Ngithi ke ithandwa zami umuntu uzungambukeli phansi. Neyizwe lonto le? Uzungambukeli phansi umuntu. Ungambukeli phansi whether you know her or not. Ungambukeli phansi ngisho nangendlela agqoke ngayo. Umuntu ithandwa zami uzungambukeli phansi ngisho uhlangana naye egarage ekufakela upetrol. Uzungabukeli phansi ngisho lo oklina endlini yakho. Uthe undodakazi yami usambuliwe uthe usambulile uThixo. But okwethu ukuthi manje sizobona ukuthi ke sesihlala kanjani nalo Thixo. Sesimazi kangaka. Amen. Uthe mangabe echaza ukuthi lokho isuke kubantu abasha. Isilokhu sithathwa nje sitshela ukuthi kufunakala umuntu onjani ohamba noNkulunkulu. Wathi na izolo since you came. Wathi manje sesifuna into ezohlalisa ke manje kuyena. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu yena ufuna ukubuya ezolanda umakoti. Ongena isihla nembimbi. Kodwa mangabe kusenembimbi uJesu wethu akakwazi ukubuyela ndibandla. Kahle bazalwane we have delayed iwundlu. Hallelujah. Enye yento eyenza ukuthi uma ngabe ungowesifazane ohamba noNkulunkulu. Amen. Ozohlala uthi noma wezana ukuthi but this woman she is a God fearing woman. Humbleness. Shaye sengathi abanye abantu bangcono kunawe. Noma uyibona ukuthi ungcono. Noma uyibona ukuthi ke nje noma usubabheka ke uyayibona ukuthi wena uhlala eRichards Bay. Bona bahlala kwaSomkhele. Kodwa uthi manga uhlangana naye ehlala kwaSomkhele uthi ungcono kakhulu kunami.
when it comes to that dingakalo wesifazana ongaphakeme umuntu bezalwane ngeke ngithi umuntu ohlele eduze kwakho uzungambukeli phansi angazi noma nayizona into basalwane ngoba umazi ukuthi after ukuhlala eduze kwakho ungubani awumazi ukuthi uzala bani awumazi ukuthi wazana nobani noma ungamazi inkinga yami ngisabi kusasa ngoba ngiyasabi kusasa lokho umbukela phansi ehlala endimeni ethayo kodwa uNkulunkulu uyakhumbulana uma ngabe akwazi ukukhumbula uMefiboshethi kwazakala uDavid ethi ukhona yini ayedwa nje obengenzela umufa athi phenqa kaJonathan inga yami ngisabi kusasa angiphathi khona uma umuntu wesifazane uzele unengane ngoba izinto zikhambela kahle manje bese abantu babukela phansi awungeke phela kuthi uDr Elmadlala then uMamadlala usezobabukela phansi abantu kodwa ngizele noma yiso lento awungehlise la ndodakazi yami ngifuna uyibone kahle uyiunderstand ngoba into ezosenza ukuthi thina singahlangani newuhla sesikholiwe sashunya yezwa kodwa inkambo ngoba uYesu uthi ufuna abantu abademonstrate a Christ like character hallelujah ngithi mina usumbukele phansi umuntu kulungile mhlambe nje ngimbukele phansi isithando sami leso kanti awumazi ukuthi uzala bani noma ungamqonda ukuthi njengamanje uphuma kwaNdlwana kodwa uNkulunkulu uzokwenza isimanga ukuthi ingane yakhe ifundi ipatanise phambi kwakho ubhekile angazi noma yizwa lento ifundi qede yabo mayisiqedile ingane yakho ivele ifundele umsebenzi la khona okuzothi mafanele iqashwe kufanele iqashwe ingane ezalwa lo mama wena obukade umbukela phansi angazi noma yizwa lento ngoba yonke into ayenzayo isenzela wena ngisekonzweni sehleli phansi ngithi ithandwa zami ngisho eTexini usuhleli nomuntu eTexini ungambukeli phansi ngoba umazi njengoba egqoke kanjena nje ukuthi ubani lo wena uhleli nengane igraduate ayiqashiwe kodwa uma ngahle uvula umlomo eTexini ukhulume nalo uzokutshela ukuthi kulungileke yena kayena imanager kodwa umuntu azana nawe uyamazi into oyimanager ongaqashi ingane yakho don't you ever look down upon a person when I first met this woman hallelujah when I first met this woman I met a very humble akazi nje mina ngixoxela ukuthi uhlalo akazi nje mina ngixoxela mina noma ngene invitation nje ngiyazi ukuthi velaphi ngoba ubekulayeza nomntwana usiza inkonzweni akeze ngisho kimi ngasomyayizwa le ngoba kufanele noma senihlangene ekhaya emzini wakho uma umuntu wesifazane mhlawumbe uhlala eDurban uhlala eJohannesburg senihlangene ekhaya ningoma kodwa ixoxwa lapha ya nenza utshwala ingabe niyapheka musu kusixoxela ngezinto engangeni la ufuna sibone ukuthi wena uhlala eThekwini ufuna sibone ukuthi wena uhlala ePhakeni ufuna sibone ukuthi wena you are right indaba uzosixoxela ukuthi asingane nje esikoleni yazi nje wememe ingane esikoleni ayibanze nothisha omkhulu la sipheka uphuthu la akukho indaba yokuthi usawoti ungakanani ayikho kahle into efaka indaba kaThisha omkhulu la ngoba nje ufuna sizwe ukuthi wena ubani. Why don't you keep quiet and God will lift you up? Yes, God is right. Hallelujah. Hallelujah. Yebo i-humbleness thandwa zami ikwenza uhlale namakhosi. Uma ngabe uzothobeka uNkulunkulu uyabathanda abantu abathobekile ngaphansi mangosifazane ngoba thina abantu besifazane sine unrestricted unlimited eating power othuma ngabe usiprojector kungamele ukuthi ophambi kwakho mase mina yizwa le khona izinto ezizoyiluza wena ngoba uphakela angisho nina thandwa zami nina
ukhuluma nalabo abangani usiyobaxoxela. There are things that you will not benefit from, of which you bekufanele benefit. Inkinga yakho uphakeme. Nimbonga uNkulunkulu ukuthi ebandleni lakho, ebandleni lenu, ninomuntu wesifazane of this caliber. Ninomuntu wesifazane othobekile. Lo mntwana mama ngeke ngimbone kwesisikhathi ngene enkonzweni afike ehlaleni azahamba. Uma ngithi angimazi ukuthi umama umfundisi, angikeke lokho. Ukuthi uhlala. Ungazama waregenini. Ubothula. Angazama nayizwa national. Imbonga izibonke. Musu kufika uhlala ubathetha into abaningibona nje mina nguhlalo mina. Unless ngempela isimo masiphoqa, ayikho nje into ephoqayo njengamanje. Yabona yini usemakhaya uthatha iselfone. Bandla, namhlanje kephi Joyous ingenaphi Joyous la? Ngoba la sigqoka amaphinifa singomakoti bonke singomama. Uma ukuthi ngisuke endaweni ephezulu kodwa njengoba ngila nje emakhaya, nami angenze njalo, angenze nje. Yiyo phela lento bazalwane eyenza ukuthi uNkulunkulu omakoti sebabusise ngemishado. Ubukeke sengathi imishado nakuhle ngoba bafuna ukufundiswa. Amen. Angcono sivele silifundele lizwi. Ngifundela la ndodakazi yami. Ngifundela sesingazibona ukuthi uyashesha kakhulu. uJeremiah 29 ngithi verse 11. No angifuniwe la. Jeremiah 29 olitholayo nje verse 11 bese ngifundela noMshumayeli 10 verse 4 ukuze sikhulume kahle ngasho ukuthi uMamadlala wavele nje Nkosi yami angafunda ngishiso. uJeremiah 29 verse 11. Yes. Amen bathandekayo. Ngicela ukuyifunda ngesilungu. Ngizocela umama ophethe iBhayibheli lesizulu. Nizocela ukuthi ningiboleke nje. Ngesilungu ethi, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you a hope and a future. Next verse. Okay. Oluphethe ngezulu abefunda ngezulu sesikhathi ufundele nje phezulu. Jeremiah 29 uverse 11 incwadi kaJeremiya kubathunjwa. Ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabanga ngani usho uJehova, imicabango yokuthula kungenge yobubi ukuba nginike isikhathi esizayo nethemba. Niyakumbiza niye kukhuleka kimi ngiyakunizwa. Masiqhubeka ku verse 12 ubethi, then you will call on me and come and pray to me and I will listen to you. Right, bese ngifundela uMshumayeli. Umoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Sewuhlala ngizokhuluma nje ngomama noma umuntu wesifazane ehamba noThixo. Amen. Ingakho ngafuna ukuma lapha phezulu ngoba ngizile ukuzoshumayela ngizofundisa. Sizoxoxa. Amen. Ukushumayela angazi noma u7 noma past 7 kusasa ekseni ndobe nidla kambe kodwa khona ngizobe ngishumayela kokhosini usuyelayela lapha intshumayelo kodwa namhlanje ngizoxoxa. Amen. Oqala uNkulunkulu kuJeremiya noma ningawavala amaBhayibheli ithanda zami nibuke mina amaverse ngiyothumelela ndodakazi mama uhlala mvele nje nibuke mina. Amen. Uthi ubaba uNkulunkulu mina nginemicabango emihle angisafuni ukuthi ngani ithi ngami uThixo uthi unomcabango omuhle ngawo. Into yokuqala leyo ezokwenza ukuthi ukwazi ukuhamba noma ukuma noNkulunkulu
ngoba kunamandla ukwazi uthi uNkulunkulu yena uThixo unemicabango emihle ngawe. Kusho ukuthi noma ngabe kwenzakalana endleleni yakho, but you need to know ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle. Yingakho noma sekuthiwa izinto ayihambi kahle, kodwa njengomama fanele ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe. Uthi imicabanga nayo ngawo uNkulunkulu akuyona eyokudestroya. Ngeke uThixo azakudestroy. Angikhathali noma ngabe kwenzakalani empilweni yakho, akasoze uThixo akudestroy. Akasoze futhi uThixo apholele esigodini sethuzi lokufa. Yingakho uDavide ngimthanda ngelinye ilanga athi uJehova ungumelusi wami, angiyukweswela. Ukuze ukwazi ukuba umama ohamba noThixo noma owesifazane ohamba noThixo, you need to know ukuthi wena akukho oyawukwaswela. Ngeke uzuswele lutho ngoba uJehova ungumelusi. Ukuyibona inkomo nezimvu ukuthi because zine shepherd azisweli, iyona shepherd ehluphekayo ukucheck ukuthi kambe zizodlala namhlanje ifune ledlelo baze abekelwa amanzi. Sometimes njalo wena Thixo uthi awuyikwaswela noma ngabe kusuhamba esigodini sethuzi lokufa. Hayi ngoba abantu besifazane bayahamba bayangena ezigodini zethuzi lokufa. Noma ngabe ususibona isigodi sethuzi lokufa, fear not, ngoba uThixo nawe uthi ngakwazi useyihlu. Cabanga ukwaziwa uThixo. Angithi wena mawukhulelwe ingane yakho awuyazi, ulibuza kodwa Nkosi, is it a boy or a girl? Unazo kodwa inyawo Nkosi yami uphelele nje. Kodwa ubaba uNkulunkulu sizona bazalwane, because we cannot, asikwazi uNkulunkulu wethu ukungabaza. Uthi mayiqhubeke bhala ethi wawukephi wena ngenkathi uqambuqambuze egazini lakho. Uthi wawuqambuqambuze egazini lakho, uthi ngadlula mina Jehova ngathi akube nokuphila. Kodwa at this point usuthi uNkulunkulu akekho, uNkulunkulu ukhohliwe, uNkulunkulu kushiyile. uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe, hayi ukudestroy. Amen. Amese ethi masebelekelelana nomshumayeli, umoya womusa ukuvukela indawo yakho. Ngoba into ezosenza ukuthi ube umama ohamba noNkulunkulu, ohlela uNkulunkulu, othi noma wenzani ukuthi kodwa lo mama. Uma sibheka sibona uDibora, uma sibheka sibona uShulemikazi, uma sibheka sibona uHana, uma sibheka sibona uEsther, hayi uma sibheka sibona uRuthi, uma sibheka sibona uAbigail, uma sibheka sibona uElizabeth. Uthuma umoya omuhle ukuvukela yakho. Ibazalwane ngoba umoya womusa uyamvukela umuntu wesifazane. Awunandaba wethu intombazane noma ngabe umama, kodwa umoya womusa mawuvukela kwezenjani shiya wena. Umoya womusa uvukelana kanjani na? Yabona nje umntwana ngazi mhlawumbe umprofeti noma ngabe introduce la uthi ma lana kuna besifazane from different families abasuka endaweni ezihlukene. Into bazalwane ezosenza ukuthi sikwazi ukubona uNkulunkulu impilo oyiphile ekhaya. Hayi la. Can I repeat my statement? Amen. Hayi ukuthi kuleli bandla kuphela, umhlaba wonke. Into eyekwenza ukuthi umuntu akwazi ukubona iwundlu, abone uNkulunkulu, impilo oyiphila ekhaya lakho. Into ozokwenza ukuthi uNkulunkulu ungakwazi ukumbona sewukholwe kangaka. Sahamba inkonzo zamaqedana, senza yonke into, salala ezikoleni samosha imali, safasta, senza yonke into. Kodwa into ezokwenza ukuthi ungakwazi ukumbona uNkulunkulu wena, hayi omunye, wena.
ngoba wena utsheliwe ukuthi umoya wombuso ukuvukela. Kusho ukuthi umoya wombuso mawukuvukela ngeke ukuvukele ngawe. Kodwa kunomuntu ozokwenza ukuthi umoya wombuso uvuke. Kusho ukuthi wena mawuvukela umoya wombuso, umoya wombuso ungakuvukela ngami, ukuvukele ngomyeni wakho, ukuvukele ngomamezala wakho, ukuvukele ngabantwana bakho, ukuvukele ngomakoti wakho, ukuvukele ngama-colleagues emsebenzini, ukuvukele ngemanager yakho. Kodwa umoya wombuso ukuvukela. Don't lose. Don't leave your post. Amen. Into ezokwenza ukuthi wena ungumama uhamba noThixo. Kodwa ungamboni uNkulunkulu. Ukuthi umoya wombuso ukuvukela. Okokuqala ezokwenza ukuthi ube umama ohamba noNkulunkulu ubona ngathi lo wesifazane uhamba noThixo. Ukuthi umuntu ungambukeli phansi. Ngoba umuntu umfanekiso kaNkulunkulu. UThixo akasibukela phansi sesonile. Secondly, ukuthi wazi ukuthi uNkulunkulu unemcabango emihle ngawe. Uyabona ukwazi? Ingakho ethi my people perish due to lack of ukwazi. Baba lezo zinto eziwu-2 qala ukuthi unemcabango emihle. Yabona ukuthi uyazi ulwazi lolo. Secondly, okwesibili uthini? Ungambukeli phansi umuntu. Uthi bazithole. Yabona umama owazalwa noNkulunkulu ohamba noNkulunkulu uyazithoba, akadingi ukusitshela kodwa sibuka yena inkambo yakhe, i-character yakhe, the manner she talks. Amen. Uyazithoba. Humble yourself by the sight of the Lord. He will. Yabo kulula ke lokho kwenza. Yabo lokho ngizoyithi abantu besifazana ayikhilelwa nje ngokuzenzisa. Usithobe nje. Yabona lokho umoya wombuso ukuvukela. Shinda yakho. Umoya wombuso ukuvukela. Zikhona intombi la. Kodwa khona kakhulu omama. Okay. Mangaka amantombazana ami cela athi nje izandla ngiyabona. Okay, all right. Umoya wombuso ukuvukela. Ake ngidlule nje kancane emantombazaneni. Intombazane mayivukela umoya wombuso ithi yazi intombazane ukuthi iyakhonza ifundisiwe la ibandleni ukuthi intombi iphila kanjani. Intombi kufanele ibe nepride ngayo. Intombazane ingabe intombazane nje engeneka noma kanjani. Ngazi uyayizela ngoba into ebamba amantombazane uma ngabe sikhonza uNkulunkulu ayibamba amantombazane nje yasibamba sonke. Unfortunately bazalwane ngilomama okhuluma iqiniso nje. Ngahlangana neyondlu uyintombazane. Amen. Wahamba nami uJesu. Ngaze ngangena emshadweni namanje uhamba nami. Intombazane into eyenza ukuthi intombazane isuke endaweni yayo. Yilento ukuthi usathana ixoxele ukuthi ngeke usashada, buka bayashada. Buka. Azaxoxele ngangeminyaka ukuthi buka usina 30 bani. Hawu ngeke 30 bani ngeke usashada. Into eyenza ukuthi intombazane isuke endaweni yayo i-crush. Niyayazi i-crush? I-crush niyayazi nani bomama ningasho ukuthi niyazi ngizonichazela lwesiZulu nor in English. I-crush lento yokuthi uthanda umuntu wesilisa yena engashongo lutho wena umthanda. Ufuze ubone ukuthi ngaphela nawe wadlula khona. Awukwazi lento engikhuluma ngayo. Layelana ke bazalwane mina ngilomama okhuluma iqiniso. Ngoba phela nami ngumuntu wesifazane njengawe. That's umama umfundisi kodwa ngisaphila emhlabeni. Ezona i-crush lento yokuthi uthanda umuntu. Mawuseyintombi umthanda umfana bomzeni umthanda bona brothers. Sina ke ikhathi zethu ayingababibika ama-cellphone ubona kahle ukuthi yabona nje manje uya kwi-break enakanjani ukuthi mangivula i-exercise book lapho ngifice incwadi. Uyoyibheka incwadi. Dololo. Ngaze mina yizele. Ngiyakhumbula nje kwasiyami phela futhi i-crush vele itomulise lo muhle lo right. Mina nje kwapho uma wakho principal. Uyabona? Principal mama ngibona kahle ukuthi nje vele ingane esuke emakhaya right zingconywana nje. Chachambile nje. Wavele wafika yomngane wakho mnyama. Intombi mayisibanjwe i-crush.
into eyigcinayo angazomayisa abantu abazalwane ukuthi uthe unemicabango emihle ngami wathi umoya womusa ungivukela intombazane fanele ibe ne-pride uma ngabe uyintombi yakwena noma uyizwa ukuthi i-crush iyangibamba but don't avail yourself ungaveli nje uyintombazane uyihambise nje wabona ubisi luye ekakini ungazomayisa lento abazalwane intombazane iyakwazi ukuhamba noKristu intombazane ngithi mina amantombazane ngabe yini into engenza ukuthi umfana nje bese uyashada ubhizi umhambisele i-alabaster box mahala ha uyoyisevi i-alabaster box yakho intombazane i-alabaster box yakhe ibamba ithule nayo ithi noze ngiyiphihlise phambi komyeni wamathola bakho mnandi njengentombazane esebhayibhelini elithi izwi layo she kept her alabaster box until she saw Jesus. She ran. Intombazane ihlala kubo. Hawu, manje umfana nje hayi lalela sisi. Indlela omuhle ngayo uzihlabathi zolwandle bese uthi awuyimaintaineke lezi ihlabathi zolwandle engakafiki kuwena. Hawu sisi ngimaintaine kanjani? Hayi iskin sami njengoba sinjena nje ngigqoka ucream ka-2000. Ukokwena kwasho ukuthi ngiyakuthanda maintain mawuyintombazane athi umfana please call me noma athi ngifakele i-airtime ngifakele uzodlani masuhleli nayo uyofunani lapho amantombazane akuleli ivangeli ahlela ngentombazane aphile lento yonke umfana uyayithanda intombazane engatholakala ngiyayithanda intombazane eyithandayo. Praise the Lord, I'm preaching and my husband is listening to it. By the way, ngihamba nobaba uMadlala. Intombazane ithi saseyintombi iyithande. Intombazane iwahaqase ngishobopha. Ngoba bayisiwe intombazane niyongena ekubeni umakoti. Ingakho sinenkinga yomakoti asehamba nomyeni wakhe. Ngophaka. Intombazane iqalise intombazane. Ibonga ngoba bayibonga usumitshela isithi ukuthi wena ungaphansi kwey'nyawo zami. Intombazane ihlukane nesikhwama. Intombazane ihlukane ne-lipstick. Intombazane nje esikhwameni sawo njalo kunento yokufundizana. Ngoba iyazi ukuthi lokhu itshela uNkulunkulu ukuthi inkosi umyeni usalibele kodwa ufuna amayifika lefinga. Hayi intombazane eney'nyawo nje enezandla nje. Ngithi lapha enkonzweni ngithi kambe intombazane ebazalwana ayinto nje intombazane into yesifazane nje akagijimi sokuthi ambiza come here ugijimelani gijima intombazane angiwayeke nje kumama sakhuluma nentombi intombazane nje izoshow ukuthi noma ihamba nje kuyabonakala ukuthi intombazane ivuka nayo ilapho kuthi umama ukwakuseqondoza nkomo kanye namantombazane akhe awafundisi ngoba intombazane fanele yenze njani na mayihamba nje yazi ukuthi fanele ngihambe nge-step sami kodwa ngisheshe ngoba uma ngabe wagijima hayi ugijimelani ona nje noma umuntu wesifazane-ke njengasasho ukuthi intombazane umuntu wesifazane nje mayesulubusa ungikhuluma namantombazane njalo uyamthandana lo brothers intombazane nje mayesulubusa umuntu wesifazane by the way yabona by the way ngoba phela into enhle lokuba ngayo uze nje ubona isikini sesibroken sudama uma izinto ile ndlela nawo yenza ulwela ngesikini sakho ayihluka nje le-lipstick noma uvaseline noma yini intombi leyo mantombazana hlala nevangelini uThixo uzoninika okudingwa zinhliziyo zenu asilishumayeli ngoba mhlambe saluthola uJesu sesishadile fortunately ngamthola uJesu ungakashadi kodwa ngahlala bangenza sho ukuthi mangenkonzweni hey ngimuhle manje asingimuhle makufanele bazofakaza ngiqashe phambili yabona yini ungathi intombazane emsebenzini usebenza uhlele office kunamafayila etafuleni lentombazane sekuvila ndina kubunyuku kanje ugcwele izinto intombi leyo
ngoba uIsaka wazi ukuthi uhlangana phi naye. Mina uIsaka abazalwane bahlangana naye emsebenzini. Isaka wami ngangiyinono wasemsebenzini. Shayela top. Kanti uzothiwa abazofakaza abazana noJesu ngaqasha. Kasi igama lami ngumsamadlana. Umntwana kaNkulunkulu ngintombazane ihlangene nezi. Kanti insizwe ihleli phansi naye esemsebenzini ngelantshayo izo-attenda. Angazi noma izolento. Intombazane nje bakuhlini noma ihamba futhi intombazane ayikhulumi njalo. Intombazane iyakhuluma nje hleziyo yafeni kuba yona iyakhuluma. Intombazane eqinile, umuntu ophaphile. Intombazane ayiphaphi. Ayiphaphi. Sanibonani mantombazane. Hayi bengidlula nje. Kuze ngasho ukuthi uma usikhohlile. Amen. Sona bengithi ithanda zami. By the way ngihamba notata. Sizona baba. Ubaba ungumfundisi. Ubaba umpostoli uMadlana. Kusho ukuthi nami nginjani lapho. Umama umpostoli. Kusho ukuthi nje wena njengoba ushadile nje nawe umama umpostoli wenkosi yakho. Ngizokhuluma ngokuthi umoya wombuso ukuvukela. Ngoba umama ohamba noJesu akabonakala enkonzweni. Sesikhathele esihlalo. Oh mama, ngabe konzeni ngabatshela nje ukuthi nje mina ngiyambonga nje umama. Ozothi bakuyisabeni bezothi lapha phambili. Hey baba, ebengayigoqa izandla kumyeni wakhe, anoyigoqa ekhaya kumyeni wakhe. Before uzoyigoqa la ibandleni. Ungakayigoqi, ngoyakho indoda. Hayi! Unayo umama ogoqa izandla. Uzomela izandla. Usuyigoqile enkosini yakhe ekhaya, usuyigoqa. Mayigoqa nje ngiyambuza ukuthi uyayigoqa wena. Ngoba into ezosenza ukuthi singamboni Yesu. Impilo esiphile nakhaya. Ngabe mesingena ke invitation ukuthi uma uya invite kube njani yaba uma uya invite ayafika uma ayoshuma ukubona invitation uma ayoshumayela lapha yancane ngamadodana zami ayoshumayela lapha ya besebenza njani wena esiya papa hey baba ama African Ethiopian Church iyangimema ngeke uye ngeke ube njani sesona bazana emese athi uyeni wakho awubi bese uthi akakhona sesona bese uthi njani angithi umyeni wami uyangazi ukuthi sobabili senza umsebenzi kaNkulunkulu usho ukuthi ngiyamenywa akusho lokho ukuthi mina kusafanele ngicele sekufanele ngiriphothe sesona ngikusize uma ngabe wena uhlele emzini wakho sebani bese kuthiwa ekhaya kini kuzoba nomcimbi bese bayafona sisibaka umtho sisibaka abashadanga bazibona bayazi iprinciple yasemshadweni manje sisiyazi ukuthi wena ushaya uBrian mntaka mankosi yami usisi kuzoba ngazi kunani sicela ube khona wena lo sendodeni yakho uyoyitshela manje baba njengoba wazi nje ukuthi uthuleleni uzoba nokuthi ekhaya bebe ngicela no indoda izonqaba ikade izovuma ngoba indlela wena umama ombhidlisi ithi izinto wesifazana ohlakaniphile she builds sesizama abasekhaya kokwenu abafundisiwe bayazi iprinciple yasemshadweni kodwa wena ngoba ususemshadweni hambisa izinto ngeorder uma sekufika ucingo livele ekhaya abafowenu bekufonela bekhuluma anyhow wena it is not your responsibility ukuthi uyorepotela umyeni wakho because mayise repotela wena uzophuma amazwi osadweni ngowakho wena ngoba umyeni wakho ubona ukuthi shuthe ekhaya klina bamazi ukuthi uyini kodwa masengena imessage suka wena futhi wena utshela abaklini ukuthi ngicela bandla ngifonele ubaba uMaNtaka ngicele usiyalazi udaba
bafundisa abakibo ngoba bona bekho kule ndlu okuyona ukuze ungayiboni ususuka usuthi umoya womuntu ususa endaweni kanti wena umoya womuntu ungakususa nangomyeni wakho uma ukususa ngomyeni wakho ungayishiyi indawo yakho ngoba nami benganqaba bathi awuyilapho bese kufanele ngithini ungicabangela icaba laNkulunkulu khakho lecaba laNkulunkulu la indlela enenze ngayo utshela abakini ukuthi ngiceleni uma kuthi badecide ukufika bazocela uma sebefika abakini bezocela ukubona bazobona umkhwenyana nawe uhlala naye ngapha uthoma ipapa zindaba mabesi nje bacela uzombona nawe unyakaze kanye naye ukuthi kazi bazothini babuyaza bangitshelanga kazi nje bazothini mfazi ohlakaniphile yayakhula nawe ubuza kanye naye umyeni wami ekungabi lokuthi njalo sebezoboleka imali kusho wena qala ngoba umfazi ohlakaniphile babone naye ukuthi hayi cha yazi umkama akazempela mase befika sebesho ukuthi hayi cha bese nje manje sizocela undodakazi wala ekhaya ukuthi azosisiza lapha ekhaya kuzobe kunomcimbi if kuzoba nomcimbi ekhaya kini awuveli nje wena uye noma kanjani uyacelwa ungatshela ngisho ukhazi noma ubani oyihlobo sasasayidini lakho ucelwe ukuze umyeni wakho abone ukuthi uneveli ungamuzwa ukuthi nje wena uyiphethe is because lana ngibantu bami if ukuthi bekwenzeka akunakalanga ingakho uNkulunkulu ethi omama abadala bafundise umakoti thanda amadoda still sengashintsha ngoba ubungazi angithi phela lama conferences anjena akhonela izinto enje ukuthi sithi masibuya kwi-conference sithanda uNkulunkulu sihambele kakhulu bangasho babuthi lehlelo 3 days zonke benenzani ngoba uzothi ufika nje ngalelo langa leyo khathele mina hayi ukhathele mina wena uzongena uphinde kule conference ngoba ukhathele unolanga sizoletha mase befika sebehlala la uhlala ngapha nomyeni wakho nilalele basho ukuthi besizomcela kanjani usho wena hey baba asinalo uthunja kalolo suku abona ukuthi nawe lento yangakini awuyifuni nawe nje akwazi uyathuka kanti wazi kudala ufuna unama plan mayise kuvumela ukuthi ngiyabona hlobo khabadaka uzibatshela ukuthi ngeke nimfonele nibonke ungabe nje umaqinisi uma sehamba umakoti eseya ekhaya kubo noma ngabe mhlambe kufiwe noma njani wena mameza bakhona mameza la yasena le conference wena mameza uma kuthiwa nje kwamakoti wakwakho kunento ekhona awukwazi wena ukuhlala nje ngathi akushongo lutho uhlaleleni uzibelani kunento nje kubo kwandodakazi yakho eshade nendodana yakho kufiwe bakufiwe nje adinga ukuthi uze uyazi nje ukuthi sukuma nihambe niyongcwaba nihamba nendodakazi kumakoti umfazi umntanakho umama makunento eyenzakalile kubo amakoti wakhe ngoba umakoti wakho it is your responsibility unyakaza uthulele wena uthwala shado hayi bayibona cha sithando sami ngoba nawe lengane ifaka esibelethweni sakho ukuthi lengane yenze njani na umuntu umthanda ngezenzo uzuthi umakoti wakho akakuthandi nje wena yini oyenzile uzuthi umamezala wakho akakuthandi nje wena omakoti ngisho amsori bakakwethu emzini ungaka-expect ukuthandwa ngezenzo ungekenzile utho njengekuthanda ukuthi awuthandwa unomali uma usuvule ayishinda lawo and sesikhathene yile language ethi omamezala bazwane nomakoti
ake kuvuka omakoti abazothi yagcina lento omamezala bese izwi lifundiswa abashintshi bazalana nami sengomakoti angithaze encane mdala bo umakoti wakwami uyasebenza shize le Ritisha ndodakazi wami kaMasi kodwa njalo makuphela inyanga une allowance evela kimi ngeke umakoti shize le Ritisha lezi cathule ngigqokile nje ngithekela uyena njalo kuphela kwenyanga une allowance yakhe uyazi ukuthi ngenzani ngenzela ukuthi makuphela inyanga njalo ngilethele umntanami ngimbone umfazi ohlakaniphile uma ngabe umakoti ufuna ukuthandwa umameza ufuna ukuthandwa indoda yakho thanda uma wakho thanda nje la nje umyeni wami la besidrayivana sedlula la sesisanda kudlula empangeni ngadonsa ucingo ngafona imamezala wami wema kodwa unjani njengoba nje kuyi-women's month uyabona yini sengineminyaka emshadweni kodwa nje ukuze uthando umyeni wami liphuphuzela ngithanda uma wakhe bafana bami ningabathathi abantu besifazane athi abamfuni umamakho so nina amantombazane nje uma bengena emshadweni intando yokuthandwa indoda thanda uma wayo edile kodwa kuyabona nje abayindeni thanda uma wayo bazalana akekho umuntu ongamthanda unina ngelinye ilanga nje ngoba ngikhuluma noMamButhelezi ke ngizokhuluma nje ngomakoti nomamezala ngizokhuluma ngalokho nje sisana bazalana mama akhuluma ngale nto le kungaphela angazi singahamba lolanga umakoti ubangwana nibangani namantombazane nomakoti uNkulunkulu wenze nje come here my daughter wafuna come my son uNkulunkulu wenze nje uJesu elengamthini wehlazo niyayithatha kancane le ndaba bazalwane uJesu elengamthini wehlazo uthe uJesu mame bheke yes mame sengikhuluma nawe ke makoti ngoba nje wena nje ucabanga uzohlukanisa umama nengane yakhe mame wathi ndodana wase ethi ushuzibani lo manje ngana umamezala okay mame benindodana kodwa wena mamezala akushiwongo ukuthi namathela usebenza nawo nje wokuhlala phansi ndodana siyasebenza siyafunda la ngane ozaka lezi ozindaba zami ngisobana ndodana uthe uNkulunkulu siyazwana usho ukuthi wena undodana esisho la umakoti uthe uNkulunkulu indodana le usho ukuthi umyeni wakho wena makoti wena mamezala indodana wakho uthe uyini wena esinandida manje undodana uthe ndodaneni uyakumshiya uyiseloneni abasho ukuthi kodwa nje uyakumshiya uyiseloneni usho ukuthi umshiye intweni beniko ukuhlala kuFrancity yonke lonto le indodana iyamshiya uyiseloneni iyanamathela umngane sezwana bomama sisaqonda ukuthi sisho kodwa nje noma sezanje nathi inamathela umngane usho uThixo lokho wathi indodana ingane yakho ayishiye inamathele sezwana wase ethi ninake bantwana nini nisemshadini nini yazisa ihlononyoko uzithu zakho zalezweni yingakho noma seshadini kumakoti ngifika
kodwa simkhohlwa uma nobaba because kunesibusiso engisithola kumama engisithola kubazali engizithole kwenye indawo engizithole nje umyeni wami yazisa ihlomonyoko kodwa kwasekuthiwa namamezana ngoba bithi nje makushonile kwamakoti yindaba ungayikhona ngoba kuthiwa labheka indodana yakho iyingane ayizazi lezi zinto yintshe emshadweni njengoba ephila nje njengamanje uphila umfana nentombazane akazi ukuthi makushonile kufanele kuyobona izinto zokushona izinto zabafazi uwena kufanele uyibheke ingane yakho njengoba isishadile nje umuzwa yangonakala ungachithakali wena uthiwe wena nje mbheke ngoba umuke wambheka uzobona into azoyenza ebonga umuntu obhizi who is taking good care of him or her noma unakekela umndeni wakhe so kuye manje sebeshadile awunamatheli umkakho ufuna abanamathelane naye hayi wena nawe unendoda yakho bheka unamathele kuyo ilula nje lento hlala phansi ngaza bona makota bakufuna hawu futhi angiphathi ngoba bani conference nje mawumakoti uma wakho ehebele conference nje iqale conference yahanjwa sasa imphaki yaphela namhlanje fika ngalezi zikhathi yabona nje noma kuyiphasika yamyeka umamezana ngo-day 1 angithi mayesifuma lapha kwelesini uthi layifuna ukubona umfazi asibanibani kanti wena uyazi ukuthi uma wakho usuzamela indlela fika ngalezi zikhathi nje fika usuphethe othapha bekakho usuphethe usuwenza nje ngizonihlupha abantu abamne mangibheka le ngene ilanga ngake ngenza nje seswa inkinga ngiyikho konke ngumakoti ngumamezala ngumfazi yabona yini okay ngana mzoyiqala la ngangena lapha eminyango kwase sizophela nje iconference ebusuku nami ke bandleni lami la khonza khona umaki yavatho ngangena ngihamba nezingane zami sezwana siphethe ngapha oplastic abano drink oplastic abanani ngihamba ngiyaqalaza kanje ngithi ngifuna umamadlala ungakephi ngiphethe ngapha nezingane zami uhleli lapho ungabombukela phansi umuntu uhleli lapha phansi uma wami ngahamba ngaze bangifika khona ngangena eduze kwakhe ngangena afika ahlala eduze kwakhe uma wangwanyela azathatha uma ngiphethe umbhako ubabukisa umakoti ubani ukuthi ngaphinda kanjani ukuthi ayifuni ngezitsha lezi ezihleli lapha asoma asimayi umakoti kwamlana asasho uma usiphethe ngasengena lapho lalelana wathatha uma wami sekuthi uyohlalisa phambi ngathi because they've been looking down upon her all along ngoba umuntu awumazi ukuthi uzala bani ambukeli phansi umuntu angazibona izona bazalana bathi ngiyohlala etafeni ngathi cha mina ngize kuma bese ngiyakhonza bese ngiyahamba sesona bazalana ngenkathi wenze njalo indoda iyajabula ngoba uthanda umawa sesona bazalana nasemzini wakho lapha akube nebedroom uma bezala wakho vela ukuthi uyihlalela le wena uhleli la uyafika la uzovakasha yiba nje nebedroom eyaziwa ngisho ingane zakho ehlebelayo endlebeni ukuthi ibedroom kagogo ibedroom kakhulu ezambithi ukhulu ungagcini ngalokho mhlanje ezofika thatha isithombe sakhe frame sihlale lapha umuntu wesifazana yikho mosi into engahlula ayikho ngoba ungaze ungalibona izulu mawukuthi nje uzwananga nomamezana nomakoti asimazi opha noma uyalibona izulu kodwa sisamuzona namhlanje uRuth noNaomi because uRuth said and treat me not wanamathela kumamezala nomamezala wanamathela kuyena bafundisana thina abantu besifazana into yosenza ukuthi singabona uThixo uma
umakoti nomamezala ngoba uyazi i-chaos endlelaka sizona ithando zakho singakwenzi uNkulunkulu akasize siphenduke owesifazane owazana noNkulunkulu ungothando uba unawo abe ngumuntu amen sengizovala ngihambe benginike awo ake ngisho lento-ke ithando zami bese ngiyavala noma umoya wombuso ukuvukela ngicela ukukhuluma-ke manje ngendoda no after 50 years amantombazane ethu uma siwafundisa ukusebenza ingane yami yangibona la iza kumina iyakhala besinayo wangale eThekwini bekhonze ebandleni ngiyabona ngasamboni kanti uthi hayi ma sengifundisa la sengina 4 years ngihlala la eNtulu uthi ma imfundiso zakho zangisiza she even cried mntanami uthi yazi ma khulelele ukushinike lapho eThekwini ngakwazi ukwenza lutho uthi kodwa ma zangisiza uma ngabe uyintombazane sithi sebomama amantombazane ethu asiwafundise ukusebenza ngoba into ezosenza ukuthi singaliboni izulu uNkulunkulu wathi ndini usuke sethuqa buke lentuthwaneni evilandini ngoba mangabe undini uyivila kunjani nala uhleli khona uNkulunkulu akahlali la ngcole khona uma ngabe uqeda ukuba intombazane uyongena ebufazini uma ufike ebufazini ungena endaweni ongayazi ongakazi ube khona kuyona yilapho uNkulunkulu athi omama abadala bafundiswa omakoti ukuthanda amadoda nabantwana sinenkinga yomakoti abangafuni ukufundiswa abasima befundiswa bethi isidala ayi mama ngene emshadweni ngakimncane eyami indoda angihambisela le-tray ngifike ngiguqa ingilayini lapha emnyango angafiki ngisho 30 because ngangilalela omama abadala befundisa ngoba into ifundiswa umakoti isuke ungayifundi ngiyaxolisa ngane nami lokungibuka wena into suke uyifundiswa uma umakoti uyifundiswa usangene ebukotini ungayibuki ugcine manje ngoba usewumakoti usaphathuluka namhlanje ngizokutshela ukuthi izohamba nawe ize ikusize after umyeni wakho eserishe u50 years and above kunanomama la abayeni babaseberishe o50 years akuhlalisekile kahle emakhaya abazi ukuthi yini ngizokutshela impendulo bese ngiyahamba uma umakoti kuthiwa ayinele indoda yakho noma ekhona uanti kodwa ayina make sure that you are kuthiwa noma epheka uanti kodwa nawe pheka ngoba indoda mangabe isidla igwinya ngesikhathi ithi nje kwamnandi lokudla makupheka uanti igwinya uanti indoda yakho ngazi noma uyayizwa lokho ngoba layelani bazalwane lithi izwi likaNkulunkulu indlela eyenhlizweni yendoda iqala la so ukuze indoda ikuthande indlela uthando uyofika enhlizweni yayo kuqala endleni ingakho bawumfazi noma intombazane engakwazi ukupheka bese ba umfazi ongapheki ngoba indoda ayikwazi ukulamba indoda abazalwane yayihleli neyinyoka kodwa inyoka zazingabhilongi kuyona ngokukhuluma moya ngcwele indoda abazalwane ensimini yase-Eden yayihleli nazo ama-fruit ekhona kodwa ayiwadlanga yalinda umfazi wayo ngoba ukudla masafika nomfazi wayo kudlula esindi kuya enhliziyweni uma ngabe umfazi ongakwazi ukuphekela indoda kusho ukuthi uyicisha uthando njalo mayigwinya igwinya uanti ayohlala enhliziyweni yendoda agwinya uanti ayohlala enhliziyweni yendoda ngoba umfazi athobhala kahle othola umfazi
ungasamana izalendo ngoba nalama sesipheka izolo bemene umasipala weTheku lapha eThekwini lapha ePhantana eThekwini lesi uma ngikhuluma nabo ngoba indlela enhlizweni yendoda idlula kuphi na eswini so nje pheka umphekele umyeni wakho okay shothi akufanele ngisho le ngwencane siyayizwa lento bazalwane uqala ke ungene usewumakoti uma ngabe usufika ekubeni umakoti ngoba nala uzophekela umyeni wakho angithi bazalwane bengithi lapha ya wonke umuntu unenyanga yakhe uma nje umuntu wesifazane uzothi nentombazane enisekabi phela intombazane isebenzisa umuthi onosebenzisa ngano wakho thina sinenyanga enkulu enguYesu la khona sikhenza khona la khona sibhala kahle phakathi kobusuku inhliziyo idangele uyavuka umfazi afuni apharumu yakhe afika athi sengikhona uthi useduze kakhulu nalabo abanhliziyo zabo uphukile yebo ngesikhathi naye phela ethi nje ubaba uMadlala owa angithi nawe ubiza uNkulunkulu wakhe abangabe uNkulunkulu wakhe ilono enomncane wena ubiza uNkulunkulu wakho noma izolento inyanga enkulu ikhona le okamali kuye cabanga ngathi ngiyabona nje usupheka uthi namhlanje ngifuna ukubona uNkulunkulu ophilayo noNkulunkulu kabhali ngoba lasipheka sithi masipheka sigoqoza uphuthu sithi Father I pray usugoqoza ngeenyembezi uNkulunkulu ehlonipha inyembezi zomfazi uthi inkosi ndikhulekela ukuthi angabe bikho umuntu wesifazane oyogoqozela umyeni wami ukudla ngenxa yokuthi bayathandana ngikhona mina uqede lapho uma usugoqozile ukuba kunezitsha zakhe ekhaya ngisize ngane yami ngoba vele njengamanje nguma wakho kodwa ngishiyela ngaphansi kwakho so bathi ngikwenza manje uzokuyenza ngoba lesifazane ngamaplate akhe lena ndoda amadoda saphakele emapletini ngo-round noma wakho wayiphakela ubaba wakho ku-round nawe uphakele indoda ku-round hayi phela bangabe umuntu wesifazane unendoda echithayo abumona indoda echithayo ilanguage noma unyawo lase-Chitterland akuphekwa kuyiwa ngaphandle anti nayo ngathi ngisajola nanikhiphayo akwazi umphekele ngisajola nani yangaphandle language yase-Chitterland sezona kube benesikhathi bengizongitshela ngifundisa umfazi ukuthi mawubona iliphu emaphaketheni endoda asho ukuthi kade ingaphandle ubokwenze njani ngoba uNkulunkulu usuke sekunika imbuzi asatshela ukuthi mfazi usikhathi sini emshadweni wakho usuke ethi pull up your socks and stop talking abayeni bethu uma wakho emphakele epletini eround mawusuza lo round nje ubona uma wakhe ubona iplate uma wakhe washange endlini yebo ukuba kunesitsha zakhe ekhaya shothi ngeke ngihluleke ukuthenga iplate likababa uma libuthi yamphakamisa inkosi yakho ngoba vele uyamthanda sikhathi la umphakamisa uzobona uzosuka endaweni yakho umoya wombusi uma siphaka labafethu sine order esiphaka ngayo asiphaka omunye phela omunye phela omunye isikhathi phela ngihamba nobaba bazalane ngaze ngithethise awuthi makusendaweni uzazi ukuthi uganele uhlale nje ukhohle ukhululeke ukhohle ukuthi unendoda kube semnandi nje nabo amakoti abancane kube semnandi nje kumnandi unendoda inhliziyo yakho ayitshele ngoba after konke lobumnandi uzofika ekhaya bese uthaya kakhona uvukelwa umoya wombusi
kanti inkambo yakho into enivumelane ngayo nomyeni wakho ungayisusiswa abanye abantu. Amen. Sezona thanda zami. Amen. Iplate liyadivide. Maphaka ukudla kababa. Uzobona indoda ikhaya yathatha ukakudla ukudla kwakho ucabanga ngempela lokhuya. Ngoba lapha yaqhamuka. Iplate elicacile kodwa Nkosi yami uround iplate wemama uhlala. Awucabangeke la uround. Uze kube nalamasoso lana zikoshi nabona aqhazile ngaphepho. Le tray endala umakhalazi. Wayebona umama wakhe phakela utatakhe engakaphakela le tray nawo uqhamuka ngalo. Mina bazalwana ngazi mayithi umuntu umyeni wami ngeke ngihambisele nge-tray ngoba isidala. Kodwa restaurant kuza kanje ukudla nge-tray ulethwa wethu. Ngoba uyanirespect uze kunini ukuze nidle kahle. Uimpresswa nje indlela okuseza ngayo. E-restaurant-ke umyeni wakhe i-tray iyoza libona e-restaurant liza nowethu. Siyadivide. Yabona? Clockwise. Masiphaka nje iplate kababa. Uthatha iwash. Sezwa angithi la kuno half past la phezulu. Kuno o'clock la phezulu. La. Ngisingana. U-o'clock la. La u-half past. La unjalo ke nokudla kababa eplatini. Ufundisa namantombazana akho. Ingathi ufika lapha eshaya amahliphi nje. Umakoti kwami wathi efika nje ngenhlahla wayekhonza ebandleni so eyibona lezi mfundisi wafika sesishayela kanjalo nje sake saba no-anti wathi mayiphaka nje ingane zami vele ibonke engadli bathi unaso uqala ngaphi yabona bese iyahamba ke leyo ntombazane iyoshada bese ethi umyeni wami akakubo wena ungakudla ukudla okugcwele nje kuze kufakwe nesipunu ngathi ifosholo uyakudivide ukudla kuka baba sezona intando zami kube njani na well balanced ngapha siyabona ngapha from half past kuzogcina la ku-quarter past shuthi ngapha kule side le beka i-rice lakho nalo elixokeme uyalihlela i-rice angiye ulibone elixokeme bokubuka nje e-restaurant base bekufundisa i-order awucabange kumyeni wakho umseva lokho kudla okunjalo ushathiwa kumbi kodwa i-order ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu we-order indoda yakhe inkosi yakhe idinga i-order noma ngabe ngingayazi kodwa ukuthi nomfazi othola umfazi uthola into enhle ngoba iqala izinto ezinhle ngaye. Angisho ukuthi omambezala basuke labo shaya amakoti nabantu ungakwezi nje mfundisi makoti wakwakho sezwana abantu abami mfundise fana makoti wakhe eshada akakaze ayibona ikhist uyibona for the first time wena uyayazi teach her ukuthi la kuyikhist ingane yami kwenziwani kufakwani bomama ingane mayizoshada isuke ingakazi ngomfazi kufana nengane yakho ngoba ingekona nje umfazi akekho umuntu ofundisa ingane ukuthi ke ukuba umfazi kunjani umfundisa ukwasha izitsha ukwasha ukayini but mayisefika kwakho wena unawo wakho unawo umthole enkozweni kuphela unawo emzini wakho fundisa lengane ukuzithi ma ngifuna uNkulunkulu wakho kusho umalokazana wakwakho athi ngifuna uNkulunkulu wakho athi mala uyofa khona usumfazi ohamba noNkulunkulu ke lapho engakasho njalo umakoti wakwakho hamba sithandwa sami uvuke la uwekhona faka irice la licokame lithi sizwa shayela gcinela ngokorabhasi iprotein icarbohydrate liyangithi obuye ize ngapha right kusho ukuthi maselize ngapha sengizoqala ngapha ngizovinjwa ba half past angithi yes ngizoshaya nami phela o'clock usuka la athi ngifaka ini ngicabanga ukuthi bese celebrate 20 years noma dlala nje kuyadlalwa yini umfazi mase ngikwami mawusukwakho umfazi wakho umuzi wakho sezwa uthi la uyakhona ithi indoda yakuphelezela mkambo kanti uyidle ngekambo ungathi uhamba jabule ngoba uyazi ukuthi kuzophenini masiza ngapha sengena la ithanda sami sengena iprotein ngithi sizobeka ukhari wakho la
nawo ne-order. Yabona ugibelile erayisini sizobeka ukhamu wakho la. Mangabe sesiqeda siza ngapho sesiqedile ngithi lapha sekusele ngapha. La sengizobeka ini amavejam amahle. Uma ngabe ukuthi ubaba ngiyamphakela uphiso wenyama kaBaba awube wodwa. Uma ngabe izinto ihamba ziwugweje zibukeka kahle. Kusho ukuthi mangizobeka kube u3 noma kube ukodwa noma kube u4 okufanayo, beds of the same. Yabona? Ubeke kube njani kube neorder. Spoon sika baba sihlale kahle eceleni. Ngesikhathi usukuhambisa. Awuhambisi nje ukudla kaBaba ubuthi ningayishintsha njalo ichannel. Umfazi mayihambisa ukudla. Angithi indlela enhlizweni yendoda idlula lapha. Mayikudla lokudla baba. That's how ithakatha. Noma ngabe kuthi usephekela ubani noma ikephi akhumbula ukudla komfazi wakhe. Ukubeka ukudla endodeni yakho. Indoda mayisidla, indoda iyasaba izulu. Mayenza indoda idle yodwa. Indoda ibuka emehlweni. Ubumxoxisa. Ngenkathi umxoxisa uthi nxaniwe inhliziyo yami usho ngenhliziyo awuyeke ukuyithasinda wena mfana. Nxaniwe inhliziyo yami. Nxanela uThixo. Hayi kuthi kuneyingane-ke. Uyobuya shinga ngithelezi ngelinye ilanga. Siqedele kahle. Sezana abantu wethu. Nomakoti uhambisela umyeni wakho ukudla. Ugqoka ingubo ende shaya. Okay bantu aba kulungile mangabe nisemzini kukhona umama nobaba. Kodwa ukwakho uhleli wena nomyeni wakho. Ukwakho ningizwe kahle. Njengamanje sisenkonzweni itsima ngithi. Kodwa kwakho ugqoka iphinifa wozalangane yakho. Abonje lonto begqoke kanje kuhle masigqoke kuyitsima noma ngemzini wami kunomcimbi noma siyovakasha ngiyakwamamezela wami. Kodwa nihleli nobabili uvele nje ugqoka iphinifa kanje. Ugqokela umkakho nobabili. Nendozana oma bethu obaba babe bahlupha ngoba indoda lema ngabe yazala ngamuphi unyaka. Kodwa isono samadoda sivela ngokuona. Ngoba nawe ngenkathi ihlangana nawe wena wathi inephinifa. Sivela ngokubona ngesikhathi usugqoka iphinifa kanje. Yalibona iphinifa? Livala wena kwama hips. Livala wena kwani inkosi yami. Livale lize livale ngisho la. Abasuphenduka ugogwana nje. Kodwa nabo basigqokele sinje kuhle ngoba kuhlangene abantu besifazane. Kodwa umusu nomyeni wakho. Umakoti akahlukani nento red lapha. Okay basala nkayi lapha hlala phansi ngani yami neyizwa lo nto ithandaza. Yes ukuze ungasho ukuthi umoya wombo nawu ke angigijimeka ngivele ngiyeqina fast forward ifika indoda u50 years. Niyabona abantu abathi indoda mayisifika 50 years impilo yendoda iyahlehla. Amen. Iphindele lapha yani iqala phansi ifune yabo u50 years iqala ithi we mama. Uma ningayifuni ingakho nje manje ngalisebancane nisakhulu ungavumi indoda yakho ibizwe we mama. Zifundise ukuthi isithando sami bani ukuze after 50 years ngoba kuzoba umama ngempela iyahlehla impilo yendoda after 50 years. Indoda iqala phansi beyingane ngane. Lapha komakoti abalalele ngoba bakwazi abakafiki. Yingakho sithi masithi hambisana ngama-train nje simqeqeshela after 50 years. Awucabange nawe umnumzane ngoba indoda mayisina 50 years isinomkhaba sekubaba siqala no-grey hair sekuwumnumzane. Awucabange bafethu after 50 years awujwayelanga leli after 50 years bese uqhubeka nejwayela hambisa emyeni wakho kahle. Umzalo womuzi after 50 years indoda iyabufuna ubulumuzane ngenkani. Noma ngaba uqala ngingakho abanye uthola ukuthi umyeni wakho mhlambe kuzothi ubaba mhlambe baba mdala kunonkosikazi
after 50 years ubaba usefuna ubunumzana isifuna ubunumzana okay baba basizwe isifuna ubunumzana ebese umakoti athi yazi baba uyangixaka kade engayenzi all along lento mina ngibona njengo-oppressor after 50 years bantu abami indoda iqala nje ijwayelane nekhaya layo ingakufuni ukuhamba yabona-ke le eyomama-ke le bazongivumela abanobaba ba-after 50 years uzokubona as ngisho noma ubungaku-understand nawe uyabona nje after 50 years eyokuhambisela indoda amanzi kanje ngesandla futhi after 50 years indoda iyashintsha nje bisamfuna u-anti iyakukhumbuza ukuthi hayi ngeke mina ngidle ukudla okuphekwe zingane ikade ukudla sezona so uma ungakujwayelanga wena ukumphekela ngeke ulaste after 50 years after 50 years indoda iphenduka ingane nibonda kanje bayazi omama la bayafunda nibonda kanje mawufuna ukuhamba anqaba kancane kancane ukufuna la ekhaya after 50 years indoda ifuna ukuayinelwa wena ithi awubuke nje ngqoka ibhulukwe eli-ayinwe ingane ngoba ukujwayelanga before ufike ku-50 years you will think ukuthi uyahlukunyezwa noma useyahlupha kanti cha kanti mangabe ukhule ngakho after 50 years indoda iyathumana yeyi iyathumana uthi ma udlule ngomthathele la hayibo uphethe lokhuya yenza lento eyayiyenzise ingane wena uphenduka uma wayo kodwa manje sathandana nisoma nisaqala ukubona after 50 years ifuna lo yama wayo nokupheka yayiphekela uma wayo ifuna kuwena kanje yingakho uNkulunkulu ethundile akafunakala ngoba ngeke ulast umshado wakho after 50 years after 50 years indoda inoma ingachithi ibhambi yenze yonke into after 50 years umbonisa ukuthi hey ngoba ngangazi ningibona nje sengigugela kwami ubabona abantu abamidlela engihlupha ngathi waqoqa 50 years ingakho sithi noma umthanda uyeni wakho hlala kwakho ukuthi nje await upon the Lord sezana ithando zami ngiyobuya ngelinye ilanga ngicela ukuvalelisa ngiyabona namaplate aseyalunga Thixo angibusisele mina ngithe mangabe kusukela izolo kube namhlanje kuseni kwabasemini mangabe kungakabikho okunyakazile ku hayi sedinga ukuthi sibeke izandla omama bakubeka izandla mangabe kungekho namanje okungakakwenzi ukuthi yazi nalo wayehambile ake ngimfonele ngimtshela ukuthi eTopia ziyakhala ake nibaxoxele ukuthi sisekhaya ake nibaxoxele ukuthi iTopia iyaphila ake nibaxoxele ukuthi umoya kaMamjele ubukhona namhlanje ake nibaxoxele ukuthi uqobo lwakhe ubekhona namhlanje ngoba lezi ivunguvungu bezenzeka namhlanje lesi siphithiphithi kade senzeka namhlanje indlela mina ke mangikhule ngangibona kwenzakala ngayo akukho okuxakile kodwa sithi we rise again and ngempela we have risen again mangabe khona osasele Nkosi yami angasabi omama bakhona bamlekelele ngoba la sikhona manje I believe we have risen mama usiphithiphithi anginawo Nkosi yami igunya anginalo amandla anginawo ngenxa yokuthi usuvele wa-overwhelma ukwendlulela ngicela ufike ubaxoxele nasekhaya ukuthi ibandla lase-African Ethiopian Church liyaphila omama baseTopia bayaphila omama baseTopia bakuzwile bakubonile ngizocela futhi mzali wami ungilekelele futhi anginawo amandla ngicela nizongidlulisela nasisipho sokubonga kumama bese futhi ngoba mina i-segment yami seyiphelela la
sengizobuyisela ku-program director bese nje ngicela abazali nisibongele onke ama-guest wethu bahlale nathi usuku lonke Nkosi yami and it's rare kaningi baye bathi okay islot sami singoba isikhathi mangabe singo-2 ngifike ngabo 1:30 mayeqeda bese yaphuma ngoba kuhlezi phuthunywa imiphakathi ihlezi badinga kodwa bathi namhlanje bazozikhomitha bazochitha nathi usuku lwabo olwe Women's Day. Ngicela ungilekelele mamlatha ngicela ungisize lapha uke wathi udumo lungo lwakho udumo lona udumo lungo lwakho omhlekazi alikho igama elimnandi igama lakho igama lakho Jessica mala alikho igama Unikama elinadi kama lakho kama lakho mala kisolibonga Jesu kisolibonga Jesu
Siyabonga kakhulu kona angifisi ukuthi kubonge mina. Ngicela ukuthatha lethu ngilinika umama uMgobhozi but okushiwe mina ukuthi Moya Engcwele sibonga ukuba khona kwakho. Sibonga ukuthi you have honored an invite by us singayilutho. Ingakho ngithi uJesu ngena nathi akawucisha umlilo. Bazalwane bengeke kwaba nje uNkulunkulu bengenathi. Impela sifanele ukumbonga. Cela ukunika mawami cela ukuthi kube wena ozosibongela laba mama lezi ingqalabutho ezifikile la zadela isikhathi ngingomncinyane. Cela ukunika kwethu. Ngiyabingelela bathandekayo. Ngibingelele bonke omama ngegaba zabo. Ngibingelele ama guest ethu afike namhlanje kakhulu. Siyabonga bathandekayo. Uyazi uNkulunkulu ngimbona namhlanje na kuba sengathi usondele kakhulu kunathi. Ngibona nathi kuba sengathi siqala phansi. Siqala futhi ebunganeni siyenyuka. Zise sesigugile kodwa sengathi manje siqala phansi sibasha. Ngalabo mama siyitopia siyabonga kakhulu. Ngibonga lo mntwana othe belokesha ma ngethemba ukuthi uyamazi lo mama. Ngithi ngiyamuza impela emsakazweni isho ngesonto ekseni ngiyamuza lo mama. Washo wathi ngiza nomchunu futhi awaka healthy ke angazi ukuthi wenze njani naye ngiyafuthi bengimbhekile ngoba lengane ingazisa yonke into. Ngiyabonga sihlalo wami. Ngiyabonga sihlalo wami. Ngiyabonga kakhulu isiphakeme kakhulu nangesisuthi nangendlela osusifide ngayo. Bantwana lusha ngethemba ukuthi nizwile batabami. Umphako lo enzokhula nawo ninyuke nawo bomakoti. Nathi siwoma mezala noma siwomama. Nathi sizwile. Nathi siwomama futhi benkonzo sizwile ukuthi ukuthi obaba baphathwa kanjani. Ukuthi ba special kanjani. Nathi sizazi ukuthi nathi si special. Mangihamba mina angifuni ngaphela into ezothi bhadla ama-pumps. Angwafuni ngifuna ukucokama ngoba ngimfishana ubaba mude ngifuna ukuthi nami ngincike kuyena kube sengathi lo hayi impela uhambisana nami ngoba nje angimfuni umuntu ozongabonakala ukuthi kwenzakalani akubonakala. Omama laba engibambisene nabo ngiyabonga kakhulu. Ngibonga i-committee. Ngiyabonga ama guest. uNkulunkulu anandisele anibusise. Sizohamba enyathelweni sizuze kakhulu. Niphinde futhi nangelinye ilanga niphinde futhi nizosiqaphelisa nje ukuze sihlale nathi sicokeme ukuthi nje hayi emhlabeni kunjani. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Amen. Uyazi mze ngaphila nasemzimbeni. Ibimnandi ngendlela eyinqaba. Sibonga bonke abahlele lolusuku. Bekungeve kukuhle, kungeve kumnandi. Umoya Engcwele ubukhona impela. Siyabonga kakhulu. Kuhambe kahle kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ngenqubekela phambili nentuthuko esiyibonayo eqhubekayo ebandleni lethu le-African Ethiopian Church. Ngibone kuhamba ngohlelo impela sithokozile namanje kusaqhubeka ngendlela ehleleke ngayo. Hayi kuyintokozo nje enkulu kakhulu. Asikubonile konke kuhambe kahle. Sibonge kakhulu umcimbi wethu uhambe kahle kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu neyihambeli zethu beyifikile sithola okuningi sikufunde kubona. Sifunde lukhulu but ke mina ke bengigxile ekitchen basiza ukuthi izisu zabo
behambe bedlile be-right abedle komphefumulo but futhi nasesisini nakhona baphinde badle. Umama uMdabe lona African Ethiopian Church ekhetha umena ungunobhala kwi-Women's Guild. Uhambe kakhulu kahle kakhulu umcimbi, siyabonga kakhulu isupport kubo bonke abasupportile, siyabonga umanyano lonke oluphelele nezikhulumi ezihambe kahle. My highlight umama Madlala sifundisile kakhulu ngokuba umama abakholwayo. Kade kukhona nesinye speaker sikhuluma ngoma financial issues, sifunde kakhulu ukwenza ama budget, ukwenza ama will, hayi obengekho lana uphuthelwe kakhulu. So nje sithi na next year we aim ukuthi ibhasi ukuyilifta higher, so wasala waphuthela. Mina ngumama uButhelezi, uLady Reverend Buthelezi okuyena omama oyi-host ngaphansi kwesekethe yaseMdubaduba. In terms of ukuthi usuku lihambe kanjani, lihambe kahle kakhulu, aliqalanga namhlanje, liqale izolo. Ukukhuluma ngakho konke ukubona nje uNkulunkulu phakathi kwethu nabantu abafike bezosupporta kule nkonzo ebekuyinkonzo yomama. Ngiyabonga kakhulu kwabafikile bazo-attenda. Siyabonga siyathola kakhulu Somdoba. Kusukela izolo kuningi sikufundile singomama, into esibonile, sibona ubumbano, sibona yonke into ihambe kahle. uNkulunkulu uhamba nathi kule ndawo. Siyathemba ukuthi konke sikufundile nesikuzwile konke sizokuthwala sikusemakhaya sifike sikusebenzisa. Umusa kaJehova nje konke kuhambe kahle ngoba uyena ebesimemile kuqala nje siyoke iprocess yokulungiselela besilokho sinemkhuleko ngaso sonke isikhathi ukuthi uNkulunkulu siyakuncenga ukuthi ahlale nathi. Sithi nje uNkulunkulu siyambona ukhona kule ndawo, sithi nje akame njalo uNkulunkulu. Siyabonga, sibonge kakhulu nokufundraise, amakhosikazi afundraise kahle, imali ihamba kahle emalini. Sibonge attendance isho ukungena kwemali esikhwameni kumakhosikazi. Siyabonga kakhulu. Umama Nxumalo Lady Bishop NL Nxumalo, siyabonga kakhulu. I-convention yethu iqala izolo ngoLwesihlanu ize ubusuku lesibili namhlanje ngendlela enesezingeni eliphakeme ngakhona, ishintshile kakhulu. Sibonga ukuhlalo wethu umama uButhelezi nekomiti ababambisene nalo indlela ephakeme ngayo convention yethu. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzosicelela bona benze ongaphezulu kwalugunyakozayo. Sibe nezikhulumi eziningi singakasebenzi nazo sesaba neconvention. Sibe nomama uSphithiphithi ehlale simuzwa Khosini FM, namhlanje besimuzwa live ekhuluma nathi singomama. Sifunde okuningi kumama uSphithiphithi singomama, bengathi siyaqala ukuthi singene emshadweni singomama. Saba nomama uKhansela esibe naye mama uThembi, saba nomama uMchunu okumama onkosikazi baba uMchunu. Siyabonga kakhulu, i-convention ithi ihambe kahle, inkosi nje isibusisa omama besazophuma indlela zabo. Amen. No, ngiyabonga mfethu, usuku lethu lihambe kahle kakhulu as omama base-African Ethiopian Church, and especially as umama osasemncane. Nami ngithathe a page out of i-event yanamhlanje. Besibe nevakashi zethu, ama-guest speakers wethu, Khansela wendawo, Khansela uThemsile wakwaNtuli. We also had a member of parliament in National Assembly, Umama uThembeka Mchunu, and we also then had Umama uSphithiphithi. Wonke lama guest speakers into bebekhuluma ngokubaluleka komuntu wesifazane nerole edlalwa umuntu wesifazane emphakathini, ekhaya la kubo nasemzini wakhe. Ikakhulu bakhulumela ekutheni umuntu wesifazane kumele azi-upskill, ekhulise ingqondo, ufunde ukwenza ngokulungileyo. Sibonga kakhulu kwikomiti yomama ye-African Ethiopian Church okuyibona benza ukuthi usuku namhlanje libe impumelelo, kanti kanjalo nomehluko ke endleleni yokwenza, ngoba le convention yanamhlanje ibingafani noma i-convention yakulonyaka ibingafani nama-convention weminye iminyaka. La sikhona njengamanje we cannot wait ukubona ukuthi 2025 izosiphathelani, kodwa kakhulu sibonga kakhulu kwikomiti ngomsebenzi omuhle aba-organizile for namhlanje. Nje impela sonke yonke iphelele. Ngiyabonga.